Amasulwa namhlanje izono zakho singaxolelwa ungasenzela umusa. Haleluya. Ngiyacela ugijime Haleluya. Nangu Jesu. Ingcwele. Ngeke ukwazi ukuyikhulula leyo mpilo. Kodwa nangu Jesu unamandla. Haleluya. Jesus. Haleluya. Haleluya. Uyena mpendulo. Haleluya. Haleluya. Uyena mpendulo yalelizwe lonakele. Haleluya. Uyena mpendulo uJesu. Haleluya. Haleluya. Ngiyacela uphakamisa isandla sakho. Jesus. Ngiyancenga, ngincengela impilo yakho. Hey Nkosi yami. Awuzazi ukuthi namhlanje mhlawumbe kusasa ngeke usalibone la kusasa. Hey Nkosi yami. Baningi abanye bebenamaplani ukuthi ah Nkosi yami ngizofika ngoDisemba. Abanye bashaya idokfela kodwa imali yabo Haleluya. mihla yabo yabe siyanqamuka ngoba ukhona yedwa umuntu ophethe ilayitheni. Hey Moya Oyingcwele. Abapensela bonke abantu kodwa ngeke wazi ukupensela. Ngoba siphila ngayo. Hey Moya Oyingcwele. Ayiqishi ilayitheni. Ayiqishi. Haleluya. Haleluya. Ukusiza. Jesus. Ungazi Hey Moya Oyingcwele. usindwa yizono. Kunjalo. Jesu. Uyasizana eqiniso. Haleluya. Uyakusiza, uyakusiza nasesipilweni. Haleluya. Unesipilo. Hey Moya Oyingcwele. Yabo Jesu. Jesus. Sasizona. Oh Moya Oyingcwele. Sasizona. Hey Nkosi Jesu. Amadoda athwala nzima namhlanje. Kule mihla esiphila kuyo, amadoda athwala nzima. Abalala nawo wonke umuntu wesifazane. Ngoba abantu besifazane bahambe nje bagqoka izinto ey'ngaka. Hey Nkosi yami. Benzela ukuthi amadoda azohala ngoba bayazi ukuthi iso lendoda libuthakathaka. Ingakho bahamba bakulala bakushiya ingoba phela bakaze bakuthanda ukuthi babebona lo mzimba. Haleluya. uJesu ofundisanayo nokuthi lo mzimba uyithempeli. Hey Nkosi yami. Ufanele uphathe isitomu kanjani, ufanele uzihloniphe. Mama ubona yonke amadoda. Hey Nkosi Nangu yami. Jesu okwazi ukusiza. Moya Oyingcwele. Ah uNkulunkulu wethu emini. Haleluya. Nangu Jesu. Jesus. Haleluya. Nangu Jesu okusiza. Haleluya. Sokhathele ukuphila leyo mpilo. Hey Nkosi Nangu yami. Jesu ufuna ukukhulula. Oh Nkosi Jesu. Kahleni lugwayi obhemayo. Singofa. Njalo ugqilaza ugwayi. Ngoba ugwayi uyakusa wena. Kodwa nangu Jesu ufuna ukukhulula. Haleluya. Ufuna ukukhulula uJesu. Jesus. Ufuna ukukhulula uJesu. Haleluya. Abanye bathi baqeda i-stress ngotshwala. Asikho i-stress esiqedwa utshwala. Nangu uJesu uqeda i-stress. Awu Moya Oyingcwele. Ufuna ukukhulula. Haleluya, haleluya. Kunjalo, kunjalo. Haleluya. Phakamisa isandla sakho sesiyathandaza. Oh Moya Oyingcwele sisize uNkulunkulu. Ungazifihle izandla zakho. Sisize Moya Oyingcwele. Ngakuboni abantu bakuboni. Kodwa kuye ngabe waze wayifihla. Ngoba yonke into kuye isobala. Ngisho ngabe kwenziwa ebumnyameni, kodwa kuye kusekhanyeni. Hey Moya Oyingcwele. Kusekhanyeni. Haleluya. Phakathi kusekhanyeni. Nkosi, lokho okwenzayo noma ngabe wazi, uyena kusekhanyeni kuyaziwa. Jesus. Ungabalekela kuye ngoba yena ngeke wakufihlela. Jesus. Nangu Jesu okhulula naye. Haleluya. Udinga ukukusiza. Kunjalo. Ukhathele, udlalwe isono wale. Haleluya. Nangu Jesu ufuna ukukukhulula. Haleluya. Songaze ufele esonweni kodwa mfana. Hey Nkosi yami. Songaze ufele esonweni kodwa mama. Ekhona umkhululi. Hey Moya Nangu Jesu mahala. Haleluya. Udinga ukukusiza. Ah Nkosi uJesu Udinga kunjalo. ukukusiza. Kunjalo. Akanandaba Haleluya. noma ngabe wenzeni. Haleluya. Noma ngabe sowazalela ekhaya ingane ziwu-4. Akanandaba kodwa uyakwazi ukukhulula. Haleluya. Uma umuntu esekuKristu uba Hey Nkosi yami. Haleluya. Sekuvele okusha. Lokho kwenzile kungarajwa namhlanje. Hey Nkosi yami. Nangu Jesu iraphe sosezona. Hey Nkosi yami. Nangu Jesu ogeza kungasali bani. Haleluya. Haleluya. Ngiyacela sithandaze.